Together, growing in faith, changing communities. Marakiswe Jesu Kristo. Thamazami ngifisa sibuke kancane amazwi okuhlakanipha avela encwadini kaBensira umbhali. Isahluko sesithuba ivesi lesihlanu uze kube ivesi leshumi nesikhombisa. Izinkulumo ezimnandi zenza ube nabangani. Amazwi amnene andisa ubudlelwano. Kodwa ezimbi zidala ubutsha. Kunento engifisa ukuyibuka uma ngibhekisisa kahle le ndaba kaBensira umbhali uma ehleli eluleka indodana yakhe. Into yokuqala amfundisa yona, umfundisa indlela yokukhuluma. Umfundisa ukuthi okukhulumeni kwakho kungenzeka kwakhe ubungani obuhle nobuqotho. Kodwa futhi ekukhulumeni kwakho kungenzeka uzidalele amazinyo ashelelezi. Obhala kahle incwadi yezaga ukhuluma ngamandla olimo. Embhalweni engcwele uNkulunkulu uhlezi esivezela ukuba olimini lomuntu uhleli ukuphila kanye nokufa. Uma ngibhekisisa kahle le ndaba ngijula ngayo, enhliziyweni yami kuvuka ukuthi kukhona umuntu okwazi ukukhuluma kahle. Kukhona umuntu okwazi ukuthi bekhuluma simlalele. Kukhona umuntu othi kuneyinkinga akwazi ukumluleka. Kukhona umuntu othi uxakekile udinge ukuba akuphutshise ukuthi wenze njani. Labo bantu uNkulunkulu bekile olimini labo amandla okuphilisa. Labo bantu uNkulunkulu bekile olimini labo iqiniso elisizayo. Akuvamisile ukuthi leyo nto icike eminyakeni. Ungaba ingane, ungaba mdala, ungaba owesilisa, ungaba owesifazane, kodwa uNkulunkulu melithintile ulimi lakho walusisa, uyakwazi ukukhuluma into enengqondo nesiza abantu. Umuzwe umuntu ethi waze wakhula uSibanibani. Yaze yahlakanipha lengane nazi iyobahlobuluni lomuntu. Ngoba ekukhulumeni kwakhe uyayiqoqa inkulumo, ekukhulumeni kwakhe uyazama ukwakha. Kodwa futhi thandazami bakhona abanye abantu abangamadlaba ekukhulumeni. Bakhona abanye abantu abangakwazi ukukhuluma kahle. Bakhona abanye abantu abadlibisayo uma bekhuluma. Abanye abantu uma beke bavula umlomo abazokusho akulona iqiniso, abazokusho akulethi ukuphila, abazokusho ukudikilela nokulimaza abanye abantu. Khona abanye abantu esithi uSibanibani ukhuluma sengathi akathanda. Khona abanye thiwa uSibanibani indlela akhuluma ngayo ngathi ingane encane engaka
uma ubenzira eluleka indodana yakhe uthi kuyena kubangani abaningi osubatholile basondela kuwena mawufumane oyedwa oyokwazi ukumethemba ngezinto zakho. Ngiyayibukela abantwana abancane uma ingane ihamba iyela esikoleni first day noma lifika uvakashiwe first day akuve kulula ingane ibuye ntambama siyagijima isithi nabo abangani bami. Akuve kulula uma ingane ibuye isiyaxoxela namhlanje kuyela abangani abawu-6. Kunomali ingane ukuthi akhethe abangani. Akunankinga-ke makwenzeka enganeni, kodwa-ke kube yinkinga makwenzeka umuntu osemdala osekhulile. Uthi uBenzira mekhuluma nendodana yakhe uthi mntanami eningini labangani obatholayo zimbili izinto ekumele uzenze. Eyokuqala kumele ubavivinye abantu abasondela empilweni yakho. Kumele ubabuke ubabukisise ubheke hlobo labantu abasondela empilweni yakho. Uthi uBenzira uma ejula ngale ndaba uthi khona abantu abathanda ukusondela bahlale etafuleni kanye nawe. Khona abantu abathanda ukusondela uma zonke izinto zihamba kahle, kodwa uma sewuxakekile uyababona sebeyahlehlela. Qaphela hlobo luni nabantu obasondezayo. Ebese ethi uBenzira mebheka ngoluhlangothi olunye athi ungahambi ukhuluma iy'ndaba zakho nalo lonke uhlobo lomuntu. Ngoba ithandazane lemfihlakalo uBenzira akhuluma ngayo ithi ingakade lomuntu lihlale livele. Khona omunye umuntu omxoxela izinto nisazwana nisangabangani konke kuhamba kahle, kodwa uma nike naxabana, uma nike nathi ukuphambana uzwa indaba owayikhuluma naye sezaziwa umhlaba wonke. Uzwa izinto owamxoxela zona uxakekile sezaziwa umhlaba wonke. Ingakho uBenzira ethi namhlanje muqaphele umuntu okwazi ukumxoxela izinkinga zakho. Khona angithinta ngakho uma ethi xwaya izitha zakho, kodwa qaphela abangani bakho kakhulu njengokhozi. NgesiNgisi bayaye bathi abanye, who needs enemies if I have friends like you? Khona abantu esibasondeza empilweni wena uzitshela ukuthi niyaphilisana, uzitshela ukuthi sihamba ndawonye, uyitshela ukuthi siyaxhwalisana, uzitshela ukuthi bayisipho esivela kuNkulunkulu. Kanti ngibona abakudla isithende, kanti ngibona abakulimazayo endleleni. Uke wathi omunye ngelinye ilanga, betrayal is so painful because it is personal. Awukwazi ukubetraywa umuntu ongamazi, ongamjwayele, ongamvulelanga inhliziyo yakho. Imvamisa kwenziwa umuntu omsondeze empilweni yakho, umuntu omnikeze ukuba azenzele maqedane kwalikaza. Ndlovukazi ezilalela nathi sibuze sizivikele. Sikhanyisele sinika amandla nomusa nojabula kaNkulunkulu ngegama likayise benendodana nomoya oqinileyo.